uNkulunkulu awulonda uphile uphushe uphumelele. Pastor lo obuyachaza amaphupho. Sibheka namhlanje iphupho njengenjwayelo. Kodwa inamba isenza ngoba izara member or ngumlandeli umuntu obuka amavideo onke or umuntu ocontribute kwi-channel. So wena umuntu ongasensi inamba uma ungangeni lezinto ezintathu ungafoni. Le number awuyisebenzisa ku WhatsApp uyakufonela from Monday to Friday kuphela from 9 to 5 kuphela ntambama. Sibheka uyolisa malala. Sanibona ngicela ukubuza uma uphupha ukha ubulongwe. Yini ubulongwe? It's a cow dung. Yini cow dung ubulongwe? One, ngokwesintu uma ngize uphupha ubulongwe sithanda njengopha oluhlu uma ubukha. Yini ukukha is to collect, is to take. Yabona. So one, ngokwesintu uma ngize uphupha ubulongwe upha oluhlu uma ubukha, lokho kusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi kumele ugeze umsamo uhlambulule ekhaya kini noma kulelo khaya ohlala kulo njengamanje. Number 2, kwesinye isikhathi umnyanga ibheka kanje uma ngenza uphupha ubulongwe ungawupha oluhlu uma ubukho kusho ukuthi kungenzeka umuntu okhunjuzwayo ukuthi ushoda ukuthi ugeze uzihlambulule ngoba kungenzeka umuntu ongcoliswa amathunzi amnyama noma ke ungcoliswe abathakathi ngeichitho. 3, omunye angayibeka kanje kuyenzeka uma uphupha ubulongwe kuba uphawu oluhlu uma ubukha olusho kungenzeka kunesidalwa esikwembethe wena wedwa uqobo esifuna ukuthi usihlambulule usigeze. Siyabonga besibheka ukuphupha ukha ubulongwe, collecting the cow dung wherever you are, taking the cow dung and putting it in a dish, in a bucket, in whatever. Siyabonga.